Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewo Sanibonani babukeli, kusaseyili champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo Emafiki ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakazi abe nawo amanyala. Babhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje-ke Nkosi yami senekelwa, hayi mangingachithi isikhathi mangisondele kunina nodaba ukwenzela ukuthi nani nisondele kimi nendlebe. Luyisima kanje kulwa namhlanje udaba. Sanibonani Emafiki. Igama lami nguNokuthula. Ngiza namanyala engawenzelwa umuntu engangicabanga ukuthi umyeni wami. Amadoda, hey, angifuni ukubabiza ngalento ababizwa ngayo kodwa hayi lona liyabafanela lelo gama. Madoda ke lawo. Ngathola indoda. Ngangizitshela ukuthi ngithola indoda emadodeni kanti ngithola indoda ebafazini. Wayobafazini loya muntu. Wangithola ngelutho ngiyavuma. Wangithatha wangenza umuntu. Ngahlakanipha ngokusheshsha ngoba ngazicelela kuye ukuthi hayi ngisacela ukuthi angisize. Angenzele ilicense. Wangenzela ilicense ngabe sengiyacela ukuthi ngicela ukuthi angisize ngenze security. Wangisiza futhi. Lokho ngangikwenzela ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngisize ekhaya noma ingayiphi indlela. Hayi ngoba ngangikwenzela ukuthi ngikwazi ukuzimela ngaphandle kwakhe, no. Kwangazona inhloso zami lezo. Kodwa waqala ngibonisa ama-true colors wakhe. Waqala umuntu wangitsholela. Kodwa ke wangihlonipha nakhona ekungitholeleni kwakhe. Ngoba ke phela abantu bayakhuluma, abantu bayasenekela indaba. Bakhona abangesabi nje ukusifezela indaba ezenzakalayo. Ngenekelwa nami kodwa indoda yakho ibhizi. Ibhizi yazenza izinto ngoba phela bengumuntu obekaya ekhaya ngiyosiza umama kunezinto azenzayo. So ke uyalidinga usizo lwami. Ngumuntu kuya time to time ekhaya ngiyosiza umama. Kwathiwa hey ubhizi umuntu wakho. Ngathi mina nisho kanje? Bathi yebo ngathi laba bafuna ungixabanisa babone ukuthi sihlalisene kahle sinomuntu wami. Ngelinye ilanga kwaba khona owazincama wangifonela wathi kudala ngitshela ukuthi ubhizi umuntu wakho. Njengamanje ufaka intombazana la. Ungifonela ngo-8 isikhathi. Uthi wena khawufike ekseni. Ngwavele le ntombazana mayilele la iphuma ekseni. Ngenje saxuba. Kodwa iphuma seliphakeme ilanga. Khawusondele ke ekseni, ekseni ngempela. Bamba itaxi ekseni ngo-4. Ngafika ngo-5. Hayi mangifika. Hehe, sukaneni madoda. Mangifika. Hayi ngifike nginoke. Manginoka kuzovula intombazana. Mayivula le ntombazana ithi sawubona, sathi yebo sawubona. Hitho njani athi ngiyaphila, ngithi ngingamthola ubaba la ekhaya. Atho ethi ngimbize. Hayi nangempela mbize ubaba la ekhaya, vele ubaba la ekhaya, mayivela ubaba la ekhaya. Hawu baby sowukhona ngithi ayisengifikile baby abengihakhe ngifake endlini. Usisi nangi uhleli lapha ekhawuchini. Abe sahlale phansi umyeni wami. Waqala ubeka izinto zami ekamelweni wabuya ke. Wahlala phansi wathi hlala phansi baby eyishufe angakulindelanga.
lana kusisi wami lo ufike izolo ubezongibheka usuka ngasekhaya. Ngithi ubani igama likasisi? Hayi besesho ukuthi ubani. Ngithi awukazi wangitshela ngathi yeba yena usisi wami waseCastrate ukhazini umama wami nomama akhe abandawonye. Ngithi ngiyajabula ukwazi-ke sisi. Hayi nosisi ajabule. Hayi bese ngiyabuza ukuthi uyamazi ubani ubhuti kalo umyeni wami? Athi yenebo ngiyamazi. Ngithi alright, uyamazi ubani? Athi but ngibona ukuthi ukuphendula kwakhe wethukile, uyasho nje ngoba phela ufuna ukuthi iphuzzle lihlangane. Hayi bese-ke mina ngithi ukuzihlalela nje kancane bese ngithi hayi ngoba sengikhona imini ozenza ukudla ngiqale ngilungise ukudla. Ngilungise ukudla nikeze umyeni, nginikeze intombi, hayi nami ngihlale phansi ngidle. Asithe sadla siyaxoxa nje sekumnandi. Hayi ngibona nentombazana nayo seyiyakhululeka ukuthi kuswayi. Ngishaya i-video call, ngishayela bani? Ubhuti kamyeni. Hayi mbambe nge-video call abeyibamba. Ngithi hey kunjani Sibala? Hayi ngiyaphila. Ngithi hayi Sibala ngiyaphila. Ngithi hayi sike seni-check la sezihlalele nobhuti wakho la nodadewenu. Hayi Sibala umuphi udadewenu? Ngithi awubani? Hayi ngibona ukuthi wethuka umfana wakamazi udadewabo. Ngithi hayi nangu udadewenu mhlawumbe ngajabulela ukukhuluma nawe. Bese ngimdlulisela ifoni. Maye ngimdlulisela ifoni, hayi bhuti kunjani? Hayi uSibali ngalathi, hayi bhuti, hayi bubanzi swami, hayi bhuti, hey ngizobuya lapho ngekudala ngizama ukuyicisha lento bhuti. Hayi ubani? Hayi bhuti, hayi wena ayavuthanda ukudlala kabi drop. Hayi mayidropa ngiphinde futhi ngishaye futhi i-video call. Hayi bhuti wangathi anaza njalo ukuthi hayi angimazi mina ubani kanti lo? Hayi engathi nani senama-pranks amaningi. Ngithi akho prank usisi wakho lo. Ngithi mangibheka umyeni lo uyancancazela uyashake. Kudlala ikhawushi yatatazela ithi ngithi yankene. Hayi bese ngiyadropa ngithi kahleni ngenina noba musana ungenza isilima. Kwenzakalani? Hayi bebe ngithi ngingazokwenza isilima. Ngazi kahle ukuthi lo akusewusisi wakho lo intombi yakho kwenzakalani la. Awumyeni avana guqe azithoba axolisa. Hayi mayixolisa bese ngisho intombazana hayi ungahamba khonkinga. Hayi ihambe-ke intombazana. Hayi mayihamba intombazana ngimtshela ubhebe ukuthi ngimxolele. Ngibese sengikhona-ke enye inkabi eyayingishela ngibese ngiqoma inkabi ngiyiqome ngiyitshele-ke i-situation ukuthi nginendoda but-ke ngiyakuthemba ukuthi uyindoda emadodeni. So angidingeki ukuthi ngizakubekela ukuthi awungifoneli nini, awuzi kimi nini. Mangikubiza uze kimi. Asatshola isikhashana ngambiza ngathi makeze endlini indoda ayikho. Ngalesikhathi nje indoda sezafika yafika esofeni sihleli sibambene sinkonkoshelene. Yani mayingena ngangethukwa kwethuka. Hayi bokwenzakala ngithi baby so ubuyini? Ngithi hayi sithandwa sami uzaziphakela ngoba ngisasebhizi la ngasho ngimunca inkabi yami. Hayi uthe mayivuka ngolaka inkabi yabe ikhipha isibhamu ngabe ngithi kahleni akuliwa lana. Bebe uyakhumbula nosisi wakho ukuthi nenzani? Ubhuti wami-ke naye lona. Ubhuti wami lona ngicela usiyeke nathi senze into zethu. Hayi sathi ukuzihlalela ngabe sengitshela inkabi ngithi bebe ngicela ungincedise ngiqoqe izinto zami. Ngaqoqa konke okwamasaka nami ngathi ndoda isikhathi sokuthi sihlukane manje sengithola umuntu engimthandayo nawe ungazitholela wakho kanye uphindele kulwasisi wakho. Ngabe ngiphuma ngithi ngihamba. Ngamshiya inhliziyo iphukile wangifonela uthe mangifona ngamtshela ngithi inkabi lengijolana and ngeke izithande mawuloku uhluphana nentombi yayo izokubulala ngicela uhlukane nami. And mawungazama ukwenza into ebhedayo izokubulala ngicela ukuthi udlalele kude nami. Wangiyeka khona lapho kwabukuhlukana kwethu. Bengithi ngizovela nalawo manyala. Ngiyabonga.